Ephesians chapter number 6, verse number 10. Wathi sambambile. Uyamthanda uNkulunkulu, uyakuthanda ukholwa, kodwa akafundisekile nge-Abrahamic blessing. Uyakuthanda, uyangena enkonzweni. Manje lento mayini beliqhubeka for years yenza ukuthi lo mzalwane abe vulnerable kulabantu ababizwa ngepeace, abangena ebandleni bezothengisa bengazile ukuzokhonzisa. Emvuse nje papa abona ukuthi esedidizela manje engasazi ukuthi should wayesezophethe papa bisithi ngoba nginale ukuthi ngiyasenza isikhathi esiningi manje ngizele la. So mase ngilele kube khona abathola ithuba kanti angihambi ngedwa ngoba ngihambi ngedwa kodwa angihambi ngedwa. Uyabona kulezi nsuku sesikhathini esinjalo where we need to learn how to walk in the supernatural. Angithi bangenile lemithi nathi singene ngomthandazo. Angithi bangenile lenyanga lento zabo nathi singene ngomthandazo. Futhi umuntu omthandazo akalibele ethi abantu bayamthanda. No. Abeze lento zabo nathi sizoza njengo David what we find ourselves helpless before the Philistines. Asazi sonke njalo umFilisti. Wathi uzanekemba uzane into zakho nami ngisanegama lika Jehova. Ungangamubi umoya wakho. Ngesicishi isibani sakho. Lezi izinto ezazenzeka emthandazweni. uNkulunkulu esifundisa bazalwane ngelinye ilanga siyoba nemndeni. Uma ungakwazi ukuthandaza, how are you going to lead your family? Imphi kunama basics. Ngiyolibala ngisho le bazalwane. Ngiyazi namhlanje sihamba ngama-revelation, sihamba ngamaBhayibheli, sihamba ngemoto, sihamba ngemali, sihamba ngolwazi ukuthi mina mangishumayela engazethithi abantu bangizwa kangcono umfundisi ngathi uyabanda mina ngiyavutha. Mfundisi meshumayela siyasela. Uyabanda mfundisi ngathi adedela mina yazi leya base ngingashumayela kangcono kunayo. Let's go back to the basics. Basics in the church are needed. Asibuyele kuma basic. Basics. Kathi uJesu uyalalela aphendule ukukhuleka. 20,000 membership every Sunday. But when you come to their prayer events, where it's gonna be prayer and nothing but prayer alone, lapho nababenge bafike namahili kodwa bezofika namaduku befike namabhali kuzohlala ekhoneni kwaNkulunkulu uthi uyacinga lapho kungafi abanye baze bafike ngisho nangamaphijama because we are not here for glitz and glamour. Sizothandaza uthola ukuthi inamba ziyehla basekile ukuthandaza. Ulibona ngani ibandla elingasathandazi? Ulibona ukuthi kugcwale Sunday abantu abeza Sunday kodwa uma kubiza umthandazo abekho. Now uma kubiza umthandazo ufuna ukubamba abazalwane ukuthi bahamba ngani ubabamba lapho ukuthi uma ningathandazi noma uma ningenaso isikhathi sokuthandaza la manje kusuke ma-demonstrate ngesonto ngothatha phela sibahamba kanjalo abantu ukuthi le prophecy nale revelation nale anointing engaka nale successful exploits owenzayo ngoba futhi sikhonza nawe masihlanganela njalo bakhuluma ngomthandazo awukho lezi zinto zenzakala. Sibamba lapho ke bazalwane ukuthi kushuthi ukhona ama-altar abantu abawavakashelayo ngoba inhlobo zabazalwane wasokunikeza ukudla abazalwane ukuthi uma bagada ke lapho bafika kanje isikhathi sokuthandaza umzalwane utholakala umthandazweni. It's a huge disfavor. It's one of the indicators ukuthi kushuthi ukhona elinye altar oluvakashelayo. Bathi bawubona Israel uzotshela uMiriam noAaron. Yes. uMiriam noAaron njengoba ngikhuluma nawe njengamanje babhizi bahleba ngawo akasekhe besiyodila nawo. Private time ngoba kuthiwa uMiriam noAaron were a thorn in the flesh for Moses. Yes. Abantu abadla ama-cornflakes every day in the same table. Babantu besisa sodwa bazalwa uJacob ngoba u3.
uMiriam umprofetikazi wesizwe, uAaron umpriest wesizwe, uMoses inkosi yesizwe, kodwa labo bowu they are conspiring daily against Moses. And they compromised the whole company of Israel. That is why generation yabo yonke uNkulunkulu ayiqedelana. Ngoba bengafunda ukubambisana. Yes. Hlale njalo becriticize uMoses. Yes. Never. Kuze kube namhlanje ngiphila ngalawo mazwi. Ungalinge sikhumbuzo. Ungalinge mfana umsiphoxe, uphoxe ivangeli. Ungalinge imisebenzi yakho. Iyokulandela ngisho usejele mfana. Athi iyokulandela ngisho usujikelwe izwe lonke. Kusukume ungashongo ukusuku ivumbuke la sothakaside. Ivumbuke phakathi kwabantu nawe uzusho ukuthi angazi ngidlule kanjani la. Yes. Kanti hayi sekusukuma umsebenzi. Yekuyasukuma esezoqeda nowayethi uzoqeda ngami. Ngakhonjwa ingelosi ngokuthunga sokuvuka. Ngabona umuntu esetatazela ukuthi khona into ayisazoyenza. Yilele ebusuku. Ngangihleli phambi kwekhompyutha yami ngisela mmele. Balala. Abasekulele ngezwa ngaqhwetshwa ingelosi ngiya sengikholwa ukuthi ingelosi le iBhayibheli bazalwane masafunda leqini. Sesifunda ingakho ukuthi we were foreigners in relation to Israel, but now we are the sons of God. So singabantu namungena so umkhule kunjalo. Next week bazalwane siyabhala, just a recap Tsokofatso and Rosa because wonke umuntu uzobhala. Siyanicela ukuthi niye ku YouTube na ku Facebook niyofuna lawo ma video. Ku YouTube musikhumbuzo uzoshare i-video ithathe yakho nithi while you pray. Masungenile ku YouTube ngikhona lapho ngiyachaza ngomthandazo. I-test izobe i-out of 100 marks. Mase siyibhala siyibhalela la isonto amaphepha will be there. So ngizonikeza on Sunday then ngithathe the following Sunday. Then that Sunday ngicela ningakhophelani. That Sunday, so we say, then our marks and our results as of the weather. We will be using very, very strict marking and so please take advantage of YouTube. YouTube no man, but I get was given our smartphones like you. So I'm going to now YouTube. Now organize now YouTube. Which you get access to those videos because we need you to learn how to pray. Hallelujah. Amen.